NgokukaMathewu 9. Wayesengena emkhunjini wawela weza emzini wakubo. Thobheka baletha kuye umuntu ofe uhlangothi elele ohlakeni. UJesu ebona ukukholwa kwabo wathi kofe uhlangothi, "Yima isibindi, ndodana, uthethelelwe izono zakho." Bheka, abathile kubabhali bathi phakathi kwabo, "Lo uyahlambalaza." UJesu ezazi izizindlo zabo wathi, "Nizindlelani okubi ezinhliziyweni zenu na? Ngokuba yikuphi okulula ukuthi, uthethelelwe izono zakho, noma ukuthi, vuka uhambe na? Kepha ukuze nazi ukuthi iNdodana yoMuntu inamandla emhlabeni okuthethelela izono, khona wathi kofe uhlangothi, vuka, uthabathe uhlaka lwakho, uye endlini yakho." 7 Wavuka, waya endlini yakhe. Kepha izixuku zikubona zethuka, zamdumisa uNkulunkulu onikile abantu amandla anjalo. Esadlula lapho uJesu wabona umuntu othiwa uMathewu ehlezi endaweni yokuthela, wathi kuye, "Ngilandele." Wasuka-ke wamlandela. Kwathi ehlezi ekudleni endlini, bheka, kwafika abaningi abathelisi nezoni, bahlala badla noJesu nabafundi bakhe. AbaFarisi bekubona lokho bathi kubafundi bakhe, "Yini ukuba umfundisi wenu adle nabathelisi nezoni na?" Ekuzwa lokhu wathi, "Abaphilileyo abadingi inyanga, ngabagulayo bodwa. Kepha hambani nifunde ukuba kuthini ukuthi, ngifuna isihawu, hhayi umhlatshelo. Ngokuba angizanga ukubiza abalungileyo kepha izoni ukuba ziphenduke." Khona kwase kufika kuye abafundi bakaJohane, bathi, "Yini ukuba thina nabaFarisi sizila ukudla, kepha abafundi bakho abazili ngani na?" UJesu wathi kubo, "Abayeni bangalila yini umyeni enabo na? Kodwa kuza kufika izinsuku, lapho umyeni ezakususwa kubo, yikhona-ke bezakuzila. Akakho obekela isiziba sendwangu engakashukeki engutsheni endala, ngokuba lokhu okubekelwa kuyo kuyakhebhula engutsheni, kwande ukukhebhuka. Akuthelwa futhi iwayini elisha ezimvabeni ezindala, funa izimvaba ziqhume, newayini lichitheke, nezimvaba zonakala. Kodwa iwayini elisha balithela ezimvabeni ezintsha, kulondeke kokubili." Esakhuluma lokhu kubo, bheka, kwafika umphathi othile, wakhuleka kuye, wathi, "Indodakazi yami ifa khona manje, kepha woza, ubeke isandla sakho phezu kwayo, iza kuphila." Wasuka-ke uJesu wamlandela kanye nabafundi bakhe. Bheka, owesifazane owayenomopho iminyaka 12 weza emva kwakhe, wathinta umphetho wengubo yakhe. Ngokuba wayethi phakathi kwakhe, "Uma ngingathinta nje ingubo yakhe, ngizakusindiswa." UJesu ephenduka wambona, wathi, "Yima isibindi, ndodakazi, ukukholwa kwakho kukusindisile." Wasinda owesifazane kusukela kuleso sikhathi. UJesu esefikile endlini yomphathi, ebona khona ababethi bemitshingo nesixuku esixokozelayo, wathi kubo, "Dedani, ngokuba intombazana ayifile, kodwa ilele." Bamhleka usulu. Isixuku sesikhishiwe, wangena, wayibamba ngesandla, yavuka intombazana. Udumo lwalokho lwezwakala ezweni lonke langakhona. Esadlula lapho uJesu, izimpumputhe ezimbili zamlandela, zamemeza zathi, "Sihawukele, Ndodana kaDavide." Esengenile endlini, izimpumputhe zeza kuye. UJesu wathi kuzo, "Niyakholwa yini ukuthi ngingakwenza lokhu na?" Zathi kuye, "Yebo, Nkosi." Khona wathinta amehlo azo, wathi, "Makwenzeke kini njengokukholwa kwenu." Ayesevuleka amehlo azo. UJesu waziyalisisa, wathi, "Qaphelani ukuba kungaziwa muntu." Kepha zaphuma, zamdumisa kulo lonke lelo zwe. Ekuphumeni kwazo, bheka, kwalethwa kuye isimungulu esinedemoni. Idemoni selikhishiwe, isimungulu sakhuluma. Izixuku zamangala, zathi, "Akuzange kubonwe okunje kwa-Israyeli." Kepha abaFarisi bathi, "Ukhipha amademoni ngenkosi yamademoni." UJesu wayihamba imizi yonke nemizana efundisa emasinagogeni abo, eshumayela ivangeli lombuso, ephulukisa izifo zonke nokugula konke. Kepha ebona izixuku wabanesihe ngazo, ngokuba zazikhathazekile, zihlakazekile njengezimvu ezingenamalusi. Wayesethi kubafundi bakhe, "Ukuvuna kukhulu, kodwa izisebenzi ziyingxosana. Ngakho-ke nxusani enkosini yokuvuna ukuba ithume izisebenzi ziye ekuvuneni kwayo."